Sithe nje ngokuthola nanto ithuba lenqayizi vele sasihlala phansi sithi asenze nakho umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi ngane kwethu ulike bese subscribe ku channel umuntu akwa-subscribe. Siyacela ukuthi ube yi-member ye-channel ngokuthi ke usendse nayo i-link lapha ku description section. You can also use the account number to contribute khona account number lapha nesicela ukuthi ungayi-ignore uthathe ube nayo so that when you have amandla unemali unikele. So uwini wakamoya kwethi namhlanje uyena kufuna simphendule iphupho la. Mina ke ngupastor oningi uwini la uthi ke hello pastor uwini wakamajola lona ngilokubuza ngibophike la ubaba wami efuna ukungivala amehlo ngenwa ngemnyama, please help, thanks, usazophendula. So ngifuna ifocus yethu ibe esekutheni ukuthi ukuthini ukuphupha uvalwa amehlo. It doesn't matter ukuthi uvalwa ngani ngoba iminingi izofana. Kungenzeka omunye uzokuvala amehlo ngendwangu emhlophe noma emnyama noma ebovu noma eblue whatever, but the meaning is the same. Kungenzeka omunye uzokuvala amehlo ngeblindfold lethengwa yokuvala nje amehlo, omunye uzokuvala amehlo ngeduku, ngesaliduku, ngethawula, yabona. So ngibalekela lokho ngoba ngizophendula ngithi mina ukuvala amehlo ngendwangu emnyama, athi omunye ukuvala ngethawula, athi omunye ukuvala ngesandla, athi omunye ukuvala ngani kanti yodwa, omunye uzovala ngephepha, omunye uzothi akuvale ngencwadi, because it's something ukuthi iphupho liyavela ngendlela ezihlukene but meaning ibe yinye, yabo. So njoba sikuphendula sithi number 1, uma uphupha uvalwa amehlo, sikuthathe njengopawulo uma uvalwa amehlo ungumuntu kamoya, lusho imizamo yalomuntu yokuvala idlozi noma yokuvala isithunywa sakho ukuze singakwazi ukubona futhi ugcine usudla udla imbumba. 2, futhi uma uphupha uvalwa amehlo, sikuthathe njengopawulo uma uvalwa amehlo, lusho ukuthi lo muntu ukufisela okubi futhi ufuna ukuphendula isidididi ngokuthi equnde noma thuntubeze inhlakanipho nokukhalipha kwakho. uMark 14:64 ithi, you have heard the blasphemy, what do you think? They all condemned him as worthy of death. Then some began to spit at him. They blindfolded him, struck him with their fists and said, prophesy. And the guards took him and beat him. Number 3, uma uphupha uvalwa amehlo, ufuna sikuthathe njengopawulo olubi kakhulu. Uma ukuthi uvalwa amehlo, lusho ukuthi kumele umqaphele lo muntu. Kungenzeka noma lisho ukuthi kumele uqaphele ngoba kungenzeka usukuzohlala nomuntu ongathembekile, umuntu obonimfihla futhi ozokukhohlisa phinde akufihlele neqiniso. Number 4, uma uphupha uvalwa amehlo, ufuna sikuthathe njengopawulo uma umuntu ekuvala amehlo, lusho lo muntu lo kumele umqaphele ngoba ufuna uthwale kanzima empilweni futhi uzozama ukukhohlisa phinde akukhaphele ekugcineni. Job 40:13 which says, hide them in the dust together and blindfold their faces in darkness. Number 5, uma uphupha futhi uvalwa amehlo, sikuthathe njengo okay upha uma ukuthi uvalwa ngumzali wakho ukuvala amehlo, olungathi lo mzali ngenzeka ukukhulisa ngaphasi komthetho oqinile, kepha futhi unako ukugodla ulwazi olungakuvula ingqondo futhi kukhona akufishayo noma ngafuna ukwazi. Number 6, futhi uma uvalwa amehlo, sikuthathe njengopawulo hle, uma ukuthi wena uyakujabulela uvalwa amehlo, lusho ukuthi nje wena umuntu ongenandaba neqiniso kepha uncamela nje injabulo, yabona. Number 7, futhi uma uvalwa amehlo, uPawulo uma uvalwa amehlo wena uvala omunye umuntu amehlo, lusho ukuthi ungenzeka wena umuntu ongenalo mhlawumbe iqiniso futhi kukhona mhlawumbe ongafuni lo muntu akwazi ngawe, kanti singaphetha ngawo ukuthi futhi uma uvalwa amehlo uphawu oluhluma ukuthi ukwazile ukususa le ndwangu esuke kuboza amehlo noma ukususa lento leyo esuke uvalwa ngayo amehlo. Lusho ukukhanya okuzayo, lisho inhlakanipho, lisho nokwenza ushintsho noma uguquko, lisho kwambuleleka nokubona iqiniso ngemva kwesikhathi eside sokukhohliswa. Siyabonga. Like the video, subscribe ngane kwethu, become a member. You can also use the account.